It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuye ubamba olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couples Reaching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure uthelethwa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy, it's going bananas, it's a purple king mntanami. Another day, another dollar, another banger. Shandere bobo, shi popo, shi. As you all know, bafethu, it's going bananas. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubamba olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couples Reaching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelethwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Asikhale mntanami niyazi ke Pinga Nation bafethu. Thank you so much to the one and only ungizwe umfoka Mlando. Ngiyabonga mfowethu ngejacket elihle ngifudumele njengoba kubanda ngisayobahlukanisa wemacingwane ngisayokwenza njalo. Khamba kanjani? Grand, sure. Mfethu mina ikamera yami nguJinja mfethu yabo. So nje ngicela ukubuza a few questions bese ngiyantetela mfethu yabo. No sister ke kupa go botsa gore ala bona kereke ka mo entle ekima ba re ke Ngwenya Pentecost Church. Ha ga ibona yo. No andula mfethu indawo nje ene washe elikhulu nje yisonto. Screen. Wena my brother ubani igama mfethu? Screen bathu. Shosho ngicela nje ukubuza umbuzo ubani igama awusena igama ususcreen wena. Hawanjami ithini? Uthola usinyatsa nako. Akisinyi nako sister kwena mangilibizo sister. Yo. Kuba khole liyaka litatile. Tatile. Okay ke tla le requestela. Ke tla le requestela. Baby wa driver mos. Awu nakho namba ngeenyawo. Yaku nje Akumjita sitselele. Hayi ngintselele mina ka mfethu but mina ngwakangwenya mfethu sibongo so uyazi ke mfethu ukuthi ongwenya mfethu uyazi wena mawukuthi nawe mfethu umswati wakithi singanatha mase yeah so uba igama nama brother It's Temkosi. So wena noma isister nathandana? Yes, 2 months but 2 months. Senesikhathi ngane nithandana nale angel yakhe kwatile. Ukwatetsiki wethu. Uthi songuwa ngithi. Mfethu. 2 months ne? 2 months. Kulo 2 months ungathi yini oyithandayo ngomuntu wakho? Everything. Uyambona. Hayi ngiyambona. Unjani muhle? Oh, obvious. Hayi sister, sengiyakubona. Wena sister ungathi yini oyithandayo ngoBhuti Themba? Unale everything man. Tall, dark and handsome. Ha. How anything. So sister njengoba mina ngi-short, light and handsome should say anginayo everything. Qualify. Awunjayami. Ayicawa inkunzi baba. Wena sister ke wena mangilibizo la gago. Ke Rose. Rose. So go gae ga ke go kae? Ke Leribe. Le ripe go site ngafeng. Ke Lesotho. Lesotho site efeng ya Lesotho. Yo, ke tlo re ka jone. Ke Leribe. Batho le Ba ka jone. nna go Lesotho ke tseba bo Maseru, ke tseba bo Nthong. Dingata bo Leribe le bona ke batla go tseba gore Leribe e ko site ya Maseru o Leribe. Leribe le ikemetse Maseru ikemetse. Big up to Leribe la ntseba aga tshwanela kopa go itsibisa because o tswang Leribe mara ntsibe King Ginger mfethu kukhona nomunye umuntu kulo 2 months njengoba usuthandana no my sister oratana ngiliyena gape omungwe oratana le my sister kuphela Ngitsandzana naye kuphela. ne and wena uzimisele ngaye Cool. wena sisamuteng mutho omunga ko Leribe oratana ngiliyena besides my brother. No way. Ke shota kang. Anale everything. Ngicela umuphi haki mfethu umtshela ukuthi ngimthanda bese ngiyamtetela. Hayi bambi haki kahle baba indaba manje yakhe.
Awu liribe. It's ngintetele bafethu. Ngiyabonga kakhulu for isikhathi sakho bhuti wami. Thank you so much sister kanako. But before kilitlogela lezama bafethu. Kunento esiyenza la it's loyalty test. It's whereby we switching phones for 60 seconds. Njengoba wena my brother uriwa trust amuthi wahahwa 100%. So check ifoni yakho ku WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi uflexa nabo bani. Same applies to you now wena my sister. Ke lona le butata because I will fix it next. Ha ke fihle next mara o itse o feditse mos. Mara o fihle next is right na butata nawo nangenga phuta mo fihle lutho. Akona ngifihli ukuthi mara I'm not comfortable. Ngani yini ongakho comfortable ngayo? Like khona into soyithuthi mina. Ikhona into ofuna ukumtshela yona. Next. Khona into ofuna ukuyixolisela? Next. Sister, into engithoba tla ngikho ikupela matshwarelo mo my brother. Awuna buthata ke ra re tshintshana ka di phone because akona buthata. Ne? Thank you sister. Thank you sister. Ngicela ungena la mfethu. Woza liribe. Woza ngapha sister. Woza ngapha. Ya imangindaba mfethu. Babe basasami. Ay, awuthekho kanti ingenwe yini manje? Ayilona go senyetsa nako manga. Mara wa mo bona ke yena o tsenyang nako. Ha ona nix gona go shapa. At least phone ge gona nix go shapa. Kanti why out ya go no yana ichaftisa? No ichaftisa. Re tla thoma ka phone ya gago go shapa. Yeah, ke na problem. Tlisa phone ya gago. Ya ibule. Kana yami woza baba. Woza. Welo. Ayini bahle mfethu nani kuphi la? Around CBD. CBD. Nice one. Ibuka nje mfethu 2 months ufikile la kuliribe usudla iprofile pic was now WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba yizo lezo zinja ezizobe zihwaya umuntu wakho you understand showcase. All right guys, we're on WhatsApp right now and we are about to tap the trenders. Type lapho uthi I love you. Abawushele wona le really Banishela mara ba qualify. Abafihli mo. Cha phela mfowethu ungavele nje nawe ucheck uma usuyangibhekisa ngathi ucheckisise la Ke uthi ngiyamthemba. Good. phuma lapha type uthi I miss you fake heart lebomvu. Cha how do you feel ukuthi gore motho wa gago wa o tshepa kanti wena wetsa ka eng gore o tshepa gale Ke tshepahala so there's no way ka sentshepe ke tshepahala. delete la pum type uthi sex ayikupa sex mo go wena sometimes Yo thata man yo bathong. awusosabe ukusho ukuthi ayicela nje isishongololo shizol Chamo tsinya emoji ya brinjol delete la utsinya emoji ya brinjol utsinya emoji ya benches utsinya emoji ya metsi a re chwa ka re ke squat ke mpo Ngibona athi gago ya choma angiboni lutho. phuma lapho utype uthi come outside sara awutholi next Akimchitele ke abawushele next uli ke waka liwan. Ke waka. azingavelelwa we ngicela ungididisele lapho utype uthi money sherete bayangihlanganyela Wala ngilabe ngimpa khona. Ngiyampa imali umntwana phela. uyadlala Facebook No, okay, not that much. not that much unali Instagram No. are Facebook untate ro shepa not ro shepa not that much ke messenger akere type ore I love you tsenyele hate right there I re no results umplele I tlhagisa di message tse dingwe di sabalwang ungitshele futhi asiwasebenzi lawo ma message thapha la I love you faka tsebomvu kaditsiba zotle How na nix mo. Ma go batla go tsaba ake batle le kabane ra checka
Yo. Nike mfethu ifoni yakhe uzizwe njani mfethu njengoba ubona ukuthi akukho lutho and uyathembakala. Ngijabulile mfethu. Na Lila but vele bengimthemba mina. ngiyamthemba ne. Wena ikhona into ofuna ukuyixolisela kuyena? No. Kude ne? Okay. Uzoba seduze ke manje. Uyivula. Awusadumile awufake iphakoto. Awunapokoto. Dinyani ne? Wadinyaka mara. Ya wadinyaka. Hayi bebo awuchwarela nithi. Utawuchwarela lifetha ka Kiye WhatsApp. Wakhona ke re go berekisa WhatsApp. Okay. A ke re type out la type mo. A go tla ka lebitso la gago mpolelle. A go tla ka lebitso le lengwe o mpolelle mone. Yeah, because the vebetse ke tla be di tsone e di jang ke motho wa gago. Okay guys, we're on WhatsApp right now and we are about to tap the Jandis. Type lapho uthi I love you. Jayami. Ndona go darling. Yeah. Vela wena. Kena. Yeah. Okay. Ke mama haya. Ke mama gaga. Delete ra on type le sex. Yo. Yeah. Okay, make straight to the point. Ushap mara out. Yamona njengoba uyi out egrand nje. Awubalimazi nje. Next. Sabaxolele. Ngithanda umuntu wami nje. Okay. Ngiyabona. And then? Noxola ke ma? Yes. Ngixola. Yo. Then type saying. No, it's my neighbor. So umakhelwane shit. Neighbor Namuhla. Sister ngicela ungene la kunoxolo. Ngisacela ungene kwi media check ithombe zakho kunoxolo ayinoxolo ngathi ayiqovizwe man. Shit. Uyini noxola? Shit. Uyini lena? Setana nje. Letsa. Baby, ngicela setana. Madam Feta. Ubani uhlala kuphi lo muntu? Ubani noxolo lona? It's a neighbor. Neighbor. Neighbor e batlang ka phone ya hao letsa la jana neighbor ya hao. Shit. Cha wona. Nthabiseng yena? Nthabiseng yena ubani? Nthabiseng is. Yazi mama. Sister, no. No. Ondella yo? No. Nawubona hakithi Sister sorry mfethu. Sister ungamshayi. Wena okay bengangivimbele kubani unoxolo. Ubani unthabiseng sister ungali sister ngiyacela. Ubani unoxolo. Uvimbela lokhu na? Cha bengivimbele ukuthi ubani noxolo. Wema sister. Wena. Sibonisa ke mangwena. Wena sister usalwani kuyakufa salwani. Namba nyama. Untelisa kabanyana ba. Namba nyama. Ubani noxolo ba libona. Hey. Urobala libona. Mthatha. Kwenzakalani? Bamba na iPhone yakho. Wena indaba ungakhuluma iqiniso. Kwenzakalani phakathi kwakho? No angikumoshela awuthi ngikuzela ngathi khona into ofuna ukuyisho kulo mntwana. Wathi wena ayikho. Why ungaxolisa umakhi? Hayi awuthi uqamba manga mfethu. Uqamba manga awuthi. Urobala limakhiwa hawo. Yeah, bayadlana abarubali bajana. Benisebenzisa iChristi condom. Unthabiseng yena bawuthu phela abantu. Bawuthu. Unalo baba ngaphi? Nebali Biseng intwana yami siyatana. Bajana. Bona za hawo leta bang. Uthi Nthabiseng intwana yakhe bajana. Haketse next wena man hawo. Madam Fethu. Yini? Kanti kade uthini namanje? Yini? Okay wena uzivimbela uzivimbela kuthini? Ukuthi umuntu ocabana nemedi wami. No, angiqabani nemedi yakho mina ngivimbela ukuthi nina nilungise lento. Why ningayilungisi? Why wena ungaxolisa kuchera kholo kwenslima? Why when slima? Why? Why baby? Why? Baby. Why? Okay, itla kubu. Sister yekumshaya no. Okay, akulwane. Itla mama. Okay man. Sister wamushapa ke. Okay, akulwane he. Ano utluwa. Ke batla mama go bue ke re. Uye mfethu uzwe intombi yakhe kubiza. Hawu. Uyabizwa. Ngipita kanjani ngimoshele mara? Na intombi yakhe kubiza phela why ukhuluma? Wena akuyiqwetsele ke batla motho eme mo ga bua. Bua nghe nangu abua. Noxolo. What's It's just a neighbor. And then usaqamba manga. There's nothing happening. I There's told nothing you happening. mina every skeleton wami ngishitile mina when I met you. Jolo urobala le dimpintsi tsa hawo. No, ngilali naye. What's up? Just it's someone I know. It's a neighbor. Sister. Sister. Yakulokhulwane uyanqapha. Wanqapha arwanya wanya. Unya wena. Mina? Why mina? Unya wena nje wasivimba la ufuna ukuqabasana nemedi wami. Why ungifaka indabeni zakho manje? Ngiyakufaka because it's wena lo
uney'ntombi eziwu-2 ofeba nazo kodwa ufaka mina ey'ndabeni zakho. Why ungijwayela kabhuti? Hayi man, sister, utaqhubeka ujwayele i-O because utelani nanoyana. O batla entle o batla ntho e batlang keng? Babe, mina ngiyakutsandza. And then bona o tlo etsa jwang ka bona? Ufuna indlu yethu ihambe ibe right. But nyalo, ay mara this guy. Yini? Why ulokhu ungifaka? Awuthi usho phela ukuthi ufuna ukulwa nami. Ngakunika mina ithuba ngikokoze mina. Yeah, boy. Yeah. Ngakunika mina ithuba ngikokoze mina. Yezwa. Ngakushaya manje phambi kwentombi yakho mina. Thembelo. Yeah. Uzokwenzani? Ngakushaya manje phambi kwentombi yakho mina. Phika phela Thanpe. Magobana o ntelisa ka bona. Kere ka mo mura mo pele wa gago ire a re ke mo betsa ka diklapa mo pele wa gago. Baby, please. How? Wa tsamali ene le go ilokisa ne? Sebakeng. Lava samtho. Yeah, nizo Okay, sharp. Khotla bu. bayek mniki phone yakhe. Thatha phone yakhe bahambe. Hambani phela. Musukumbamba hamba. Musukumbamba. Mama o ntelisa ka banyana. Sister ungamshayi hambani musukumbamba wena. Khotla bu. Yeah. Lenga ngizokushaya. Sister iri ari ke mumure mo pele wa gago. Yes. Ukhuluma. Yaza ngakasho lutho ngisakuphusha nje. Ukhuluma ngani wena? Sister iri ari ke mumure mo pele wa gago. Hawu. Njengoba viba abantu emgwaqeni wena ulo. Hayibo, angakakushaya uyabona ukuthi angilwi. Kodwa umuzolokuqhubeka ngokugokoza mina. Ukhipha onke lama dreads la. Hayibo, sister. Banyana ba okela no wa tsotso. Sister. Buali mona ga go tsamaya le yena sister because nna ke tla deala ka yena. Loba tsotso. Sam. Papa wena. Tlola batho ba. Hayi sister. Au khule di mane because nna ke tla deala ka yena. Sister qoqela umgodo wakhe lo ngoba mina ngizosebenza ngawo mina. Hawu lo mjito esethola umntwana selisutho all right kanje mfethu usabhayiza. Hayi. Ngobambela lokho umswati bengifuna ukuqhumisa nje. Ngithi tinyembeti tami hatiweli phansi. Bengifuna umshaya zemjito. Ubona kodwa ngiphathe kahle. Ya ngoba uyafeba. Ya ngibambi. Bengizomuthi ngithi baby Jack Matala. Ngithi Abantu basezibona ubaleka bathi uyegwala. Abazi. Abongibuze mina kunabafana abawu5 ka grade 2 ngabashaya ka grade 2 ngaduma mfethu ngasekhaya namanje leyo ndaba isadumile bayeke isikole la bethi bangihlanganyela ka grade 2 ngavunywa primary yonke ngithe sengise high school ngaqhoka sengenza ugrade 11 ngizophaphela omunye wayefunda kulama class aphezulu grade 8 yeah grade 9 ngamtuba naye ngavunywa vele ukuthi ngigoqile vele yabo these ngise university kwathi okunye komfana kuyangicela kucela i-challenge yokugcina high school ngisukele university nje ngiyotuba nje ngithi asamsobheka abanye sobahlukanisa futhi nomfana besekhala hlukanisa kodwa uyafeba ubekuhlokoloza ubefuna umshaya ubekuhlokoloza ngiyeke nje welcome ngiqhomisele mina inkinga ngiyazi ukuthi mangakuyeka yijele shayino uyayazi into ozoyenza phela njengoba sengijima nje take us home baba mina no senpai welcome hoy Hey yo, boom!
It's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile Andile ngomunye umfana nje mistake